ichaza abaningi indlela engejwe ngayo umakoti njengoba ke ubeyokhehlwa laphana. Sawubona kuphi nakuphi la kufanele khona lo mbuzo njengamanje kubingelela yena Mathinda Cosi Ntombi umqamana wemhla kawanyaza baqamana imali trust. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotho wenze kulungele upress i-subscribe button ukuze njalo masifaka ama-video kube wena oqala othola notification. Kuningi ke esikushare la ekhaya knowledge nezinto ukwenzeka kwazo ngokuhlukahlukana. Mhlambe nabanye asebedlule kulezo zinto bekwazi ukuthi besichazele ukuthi kwenziwa yini noma kwenziwelani lo njengoba ubona ke laphana ezithombeni kunikezwa umakoti isinkwa bekuthiwa ke kucelakala ukuthi asidle kuzabonisa ukuthi nasemzini uyokwazi ukuthi amele noma yini ayohlangabezana nayo. Kanti ke ngenhlahla laphana ke bafihle lento ekuthiwa induku emqubeni. Mntana sekhaya angifakele yona ke ivideo ukuze uyizwele bese ke uyangitshela ukuthi mawukuthi sokwenzeka kuwena kwenzeka kanjani, mawukuthi akakenzeki ungavuma yini noma ke ubuwazi yini ukuthi kuneskill esifana nalesi so-engage nayi ivideo ungakhohlwa ukusubscribe ulike. La ngithunywe obaba Maphisa. Awuthi ngiguqe futhi ngendlela ngithunywe obaba Maphisa lapha. Wathi ngimlethele naso isinkwa kumakoti wakhe. Uthi abakakhumalo nabamaphisa abazi ukuthi angeke azalambe. Lesi sinkwa sikhomba ukuthi noma yini ayofika ayiphethe kuyo. Ucela ukuthi ayemukele noma aba mazambane bazodla khona. Thani mntwana sinama raisins phakathi. Umaphisa ucela sidle lesi sinkwa phambi kwakhe kuze nizobona ukuthi uzokhona ukumona. Siyabhoboka. Oh mntanethu uyazi phansi uyazi phezulu. Umakoti ngowethu umakoti ngowethu uzosibela